Bafethu namhlanje ngiphethe ukhabazela la ugcwabe kaMavovu Simphiwe umfoka Mkhize. Uma ngimbona kufaka iskipa la esibhalwe Embo. Bathi Embo Sports. Usually ke siyayisibona ku social media sengathi khona into ethi Embo Films. Kodwa wena uthi Embo Sport. But Simphiwe ake siqale la. Yini Embo Sport nibhekeni kwezemidlalo? Okay, i-Embo Sports i-football agents ne. O agents. Yebo ngibhalile ama-FIFA exam then ngawaphasa. Yebo. But bengenayo as much as i-background eningi yebhola. So manje ngikwi-grassroots level uku-communicator nokwenza ama-connection with our football coaches, team managers, our team owners. Oh, okay, but now you're talking about indaba ye grassroots football. Phela la ukhuluma indaba ngendaba ethinta abadlali basemakhaya endaweni okungafinyeleleki kalula kuze ukuthi abantu bafinyelele bayovundulula italente lapho. Thina si-open ukuthi singani noma ikuphi emakhaya umuntu uma reach out ethi sinabo abadlali abawu-few ongeza uzobabona akunankinga umuntu akwazi uku-reach out kuthina sihambe siye khona siba-assesse sibabone mase sibazama ukuba-channela kwi-direction e-right. Uyavumelana Khabazela nalombono othi amathuba sengathi agcwele kakhulu eGoli? Wona akhona but nakwamanye ama-province amathuba asemaningi ukuthi makukhona i-talent nje pure talent ekhona kulula ukuthi mawuzothola umuntu ozomthatha lo mfana amuse kwamanye ama-province ngoba mawuchecka wonke ama-province kahle kahle abadlali basemakhaya especially eKZN baningi ngisho koLimpopo, North West, Northern Cape yonke indawo baningi. Ngithi uyabheka muva nje sibona abadlali abafana noMbokazi, Khulumani Ndamane bephuma endaweni zasemakhaya kodwa uma befika kulamaqembu TS Galaxy, Orlando Pirates la besababona muva nje uyabona ukuthi isiphiwo sikhona emakhaya. Siningi kakhulu isiphiwe emakhaya ngifuna uqhamba amanga ngoba nathi siyazama ukuthi sithole abantu abakulezo zindawo ngoba mangizophuma la ngendaweni emakhaya akukho lula ukuthi ngithole iground ngithola ama-team ngazi adlala nini akukho lula kodwa uma kukhona umuntu ophuma khona kuba lula ukuthi sikwazi ukuthi sithole labo bantu mase siyahamba siyobabheka abafana. Sihlangana ku-Pirates Cup kuze kube manje mawubuka umncintiswano unjani buthi? Umncintiswano competition i-high nabanye abadlali badlala ngokusaba masikhuluma ngamakhaya akhona amanye ama-team noma ngingawabize ngamagama asemakhaya asenza kahle ngoba ikhona ngibona umsinga futhi yiwo lesikhuluma ngawo usakhona kwi-quarter final usangayenzeka ukuthi uwine ungene kwi-semi final. Ngabona noBaba uZipho Dlangalala izolo ephethe iqembu lakhe lapha iQB kuyakubonisa ukuthi niyazama nisuka esifundazweni kwaZulu nithi cha ake sibuye sibone naseGoli ukuthi uma sincintisana nabadlali bangali yini singase siyithole. Yebo sizama impela ngoba namanye ama-team kuyimanje adlala kahle uma uwabheka amaningi anabadlali abaphuma khona kwaZulu Natal. Hayi bhuti ngikuzwa kahle ukhona komunye mhlawumbe uyothola ukuthi uphansi lemtuba uyahamba uyale koXhopho bathi ke hayi cha siyafisa ukwazi ukuthi xhumana kanjani neEmbo Sports ninazo mhlawumbe inkundla zokuxhumana kwi-Facebook iEmbo Sports kwi-TikTok iEmbo Sports akunankinga ngisho iWhatsApp yami iWhatsApp number yami ngingayikhipha u-079 3263 588. Gcwabe Khabazela kaMavovu sikufisela inhlanhla bhuti kulokho enikwenzayo baningi abadlali abadinga ukuthi bathole exposure ngamadoda afana nani ke sinethemba lokuthi ngempela bangenza amaphupha afezeke. Hayi kubonga mina kakhulu and nami ngiyazikhomitha ukuthi noma ikuphi la bethangize khona ngizoza. Bhuti siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu.